Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Khona bhalile uthi ke mina ke nginokuphupha ngisemgodini noma kube ukuthi ngihamba eduze kwawo umgodi lo mgodi kube ngazi ukuthi uyasabeka bengicela abantu behambe subscribe ku YouTube nansi link bio noma ngasearcha ubhala ukuthi sichaza amaphupho ufike ke nawe usubscribe ukuze njalo mangifaka ivideo uzothola impendulo yakho ngokusheshsha. Ukuphupha semgodini okanye seduze nomgodi osabsayo lokho kusho ukuthi ke impilo yakho isengozini isebungozini impilo yakho kunobungozi nje obungase bukuvelele ngisho ukuthi uqaphele kakhulu ke nabantu basondelene nawe ngoba siyabathemba abantu kanti bazosiphosa eweni kenzeka umuntu umthembe kanti uzokuphosa phakathi eweni umngani wakho qaphela. Nawe unombuzo ungabuza ku comment section ukuze ke ngizokwazi ukuthi ke ngikwenzele yakhe video ngifaka ku YouTube subscribe ukuze noma ngabe nini mangiposta uzothola notification eshoyo ukuthi hamba phela uyobuka ivideo ku YouTube. Nisale.